Angeke sikufihle lokhu esiya sikugegela, sikubalekela siya le nale. La kwaMaskandi kunabalandeli abafuna kube yibo bodwa amabhokolo, abafuna yibo bodwa abahlonishwayo, kufuna kube yibo bodwa abathoka abaculi. Abalandeli bafuna kube yibo bodwa abanabahlaziyi abafeva leli qhawe abalithandayo. Abalandeli bafuna yonke into ibe ngabo, ukudelela komculi, ukudelela kwabanye abaculi, ukungahloniphi online, ukungena emaphejini abanye abaculi bebathuke, including oGatsheni okwakhuluma umzukulu something ngomunye unyaka la, ethi akakhohlisi ukuba bamvale ngo-2019, bangena bamthuka. Kwakuthi akahlanye omunye umuntu lapho eyolwa, nilwa nize kuthi aniphuke, nivikela lo enimvikelayo, anifuni lutho ngaye, anifuni ukuthiwa unephutha, nifuna ukubusa ngenkani la kuMaskandi. Kukhuzwa zona lezi zinto ezenzeka online, kukhuzwa amagama eniwenzayo, eniwakhiphayo. Kubonakala ngathi kodwa kunenkani ongakaze uze uyibone, inkani eselesele. Uma kwenzeka into kwagoqa, hhayi phela kwagoqa akekho ongazange alimale. Zibe khona iy'nkinga kubantu bakwagoqa. Ubani wakwakhonjwa enjumbane? Akekho. Kunalokho bekuhlekwa kube yihlaya. Njengoba ubonye nakule post eyayikade ibhalwe yiSolezo ngayi-10 January 2024. Kwalimala umuntu ngesimo sani sengoma yonyaka ngoba khona abantu abacathi yonke into kumele ibe ngabo, abangavumi uma kwenzeka into abangayithandi. Ungazi abantu ukuthi babey'khandela ngani e-radio station befake iy'ngoma abay'thandayo, because angeke uphikise into ongayithandi. Akukhona kini lapho oy'nkosana khona noma lapho othandwa khona ubaba wakho, no, akunjalo. La le-post ikhona kuwona wonke amagruphu amaskandi, yayi-circulate-a, kwakuhlekiswa ngayo, kumnandi bejabula abantu. Ngoba yini? Kunabantu abangakhuli, koda-ke lokhu akukumangazi. Amaqhawe esiwalandelayo or iqhawe olilandelayo le-representation yalokho wena oy'ikhona. Ungabona kwenzeka izinto iqhawe lakho lenza ngenye indlela, uyilokho nawe okuthandayo, nalo lenza ngendlela oyifunayo. Cause umuntu into e-wrong kumele ayibone ukuthi abalandeli bami abasenzi kahle, izinto abay'khulumayo bekhuluma egameni lami azikho kahle. Nina nomuntu e-wrong animkhuzi. Musani ukuthuka abaculi, musani ukusuka abaculi bathuke, kuthuke oSicibi, kuthuke obani bani, bathukilwane benzeni. Kube nabaculi niba-protect-ayo ngoba besondele eqhaweleni, anifuni lutho ngabo, niyabavikela, bayiyona yonke into. Kodwa uma kuza ngakubantu abanjengoKhuzani, nikhuluma nidice, nice nishone le nale nale, emhlabeni sizohamba, one way or another, sizohamba. Akukhathalekile sizohamba kanjani, angeke siphile ingonaphakade, sizohamba, sizophila leso sikhashana esiphilayo. Uma sekufike ilanga sekuvume yena uNkulunkulu, kuyokwenzeka lokho. Kodwa lokho asingakusheshisi ngamazwi ethu, ngamagama ethu. I-process asingayiphoqi, sikhulume izinto ezokwenza ukuthi manje kuze kufutheke abantu, kucasuke abantu ngandlela thize bezo-act-a. Kodwa khona awekho amabhokolo emhlabeni, awekho. Unsizwa ukwenza izinto ezinhle, ukuba isibonelo, uku-lead-a by an example emphakathini, ukubonisa le genge entsha ezayo esesencane ukuthi uphila kanjani, yiziphi izinto ezinhle okumele uzenze emhlabeni. Unsizwa akusikhona nje ukungena laphayana ko-Facebook uyothuka laphayana, uyofaka amaphosti, akusibona umnsizwa lowo. Ukhulume ukhulume bhece umuntu ongamazi, umuntu ongahlanganisi lutho naye, cause sekukhuzwe kanele, abantu sebekhathele ukukhuza, sebediniwe. Uma sey'lima ziyetsheni kube sekukhalwa futhi sekubuhlungu. La kwenzeka into esiwaziyo kuhlukaniswa ingoma, kwaba nesinye isigameko esenzeka. Cabanga uyoluza impilo yakho.
le eSwazini uluza ngengoma kaKhuzani, ule yenkazi, ngengoma evotelwe abantu, uZiyolwa, ulwela umuntu ongeke eze emngcwabeni wakho, ulwela umuntu ongenandaba nawe. Phela abaculi bayasithanda ukusithanda kodwa angeke besi-athende nga-one, nga-one, nga-one. So izinto ezenzeka kithi abazazi noma bengazizwa ziningi kakhulu, baney'nkinga nabo, angeke be-athende njalo uma kunomlandeli wakhe onenkinga, it's impossible. So uzolwa ukhulume wena egameni lokuthi u-protect-a umculi lo omthandayo, ube nenkinga ngelinye ilanga, nje futhi kuphele kanjalo, ushiye iy'ngane zakho, ushiye ifemeli yakho kabuhlungu. Uma sekwenzeka izinto ey'kanje njengako-Swaziland akumnandi, kwaku-Libre Nation. Ubani umuphi umculi owabhecwayo lapho ukuthi abalandeli bakhe la, ubani owasolwayo? Ngoba akekho. Ubani olokhu efaka amaphosti waphindaphinda amaphosti, ubani? Cause emhlabeni noma kungathiwa ibuhlungu lento, kwanami ngiyohamba ngenxa ngezenzo zami. Uma ngenza kahle, ngiyophila isikhathi eside uma kulokho kube kufanele. Uma ngenza kabi, izenzo zami izona futhi impilo yami inqamulele, isheshe inqamuke la, ngokwezenzo zami, ngokwezinto engilokhu ngiyikhuluma kubantu. Ilokho nje kuphela okwenzeka la emhlabeni. Uyathola khona ikuthandi, niyakuthanda akusho lutho. Izenzo zakho as umuntu izona ey'zo-determine ukuthi wena uyaphi empilweni. Uma kuba nama-consequences alokho, ama-consequences alokho, akukho okunye. Angeke-ke uhambe kusola wonke-ke umuntu-ke ngezenzo zakho wena ozenze ungaphoqiwe uy'thandela. Sinempilo eyodwa, simele ukuphila ngokucophelela, sihloniphe impilo, sihloniphe abantu. Siyeke ukubhala amakhomenti angasile ko-Facebook, sikhulume izinto ey'ngasile, ey'ngasindayo, ey'ngakhi. Abantu bakwethu abakhule. Bangacabangi ukuthi abantu ngoba kwenzeka into, mhlawumbeni kwenzeke into kumuntu lo abamthandayo, abacabanga ukuthi no, izinto y'hlale zenzeka to anyone. Iy'gemegeme ziyenzeka. Abantu bayabanga ko-TikTok, abanye nje kungesikho mhlawumbe nomaskandi, futhi kubanga ezinye izinto zithrende njengako-Veryem. Yake yenzeka eThekwini leyo nto leyo, kwasuka nje umsindo nje, kwaba nenkinga nje impela, kwaze kwangena amaphoyisa. Ziyenzeka kuhlanganwe ey'nkwarini la emagruvini, uthole ukuthi khona umuntu owakhuluma something ku-live, bakhombana, bahlangana. Akusekhona kodwa kwamaskandi, ziyakhala everywhere. Akekho kodwa owake wakhonjwa lapho ukuthi hhayi sekukhonjwa bani. Lesi kwakubanga ngamasonto, akukhulunywanga ukuthi hhayi umholi wasebandleni elithize uyasolwa. Abantu bay'thathela bona iy'nqumo ngokwabo. Uma kudlulela umuntu enimthandayo nina, udlule ngokwey'nqumo zempilo ezenzakalile. Ungena ngaphi uKhuzani lapho, ungena ngaphi uMthande lapho, ungena ngaphi omunye nomunye umculi, because siphila ngokwey'nqumo zethu esiy'thathile, zinama-consequences. Asizameni ukuthola indlela-ke yokuphila singabantu, sizame ukwenza into e-right. Lokhu engikusho lokhu, umuntu akastikhe eqhaweni lakhe, aphushe iqhawe lakhe, akhulume ngama-streams enziwa iqhawe lakhe ku-YouTube, ku-Spotify, ku-Deezer, akhulume ngama-charts umuntu enziwa iqhawe lakhe. Ayeke umuntu ukugxibha iqhawe lomunye umuntu, ahlale ekuseni umuntu kuze kuyoshaya ntambama, kuphele isonto, 2 weeks, inyanga, 6 months umuntu ukhuluma ngomculi thizeni. Ayiyekweni leyo nto leyo, asifokhaseni emaqhaweni la esiwathandayo. Lokho kuyoba kuhle kakhulu, kuyokhombisa ukuthi siyawa-support-a amaqhawe la esiwalandayo, kuyokhombisa ukuthi si-serious ngawo. Siyeke uma sihleli ko-live, ngike ngibabone o-live, abantu behlala ekuseni bezokutshela ukuthi umgodi uyabheda, ingoma uyigejile ini, usuku nosuku. Akukhulumeki umuntu ngeqhawe lakhe. Ubani ogeja ingoma? Umuntu uma egeja ingoma ukhuluma ngayo usuku nosuku kanti. Yini oyiphresayo olokhu uyicindezela ofuna abantu izingene kubona ubone ukuthi abayizwa kahle? Oyikhuluma usuku nosuku, hhayi ingoma uyigejile, ingoma kunjani njani, ingoma kunje nje. So asizameni ukushintsha, cause mina ngizonitshela lokhu, uma singashintshi bafowethu, uma singashintshi indlela esenza ngayo, thina sisazoba nenkinga. Ukuphila kwethu kuzoba i-problem kakhulu. Sizogcina singakwazi ngelinye ilanga ukuya emcimbini cause sosaba manje ukuthi sesiyokwenza kanjani.
asizame ukushintsha, sihlele nangendlela esikhuluma ngayo, sibheke ulimi lwethu. Ulimi lwethu ilona impela elosheshe linqamule iy'mpilo zethu ngoba kubuya noma sikhuzwa asizwa, bekuyilokho nje. Abantu bangakhuluma beyikhanda ama-voice note, benze yonke into bawashera cause ninamandla ngale ngaphesheya ukushera izinto ey'funa ukudicela ukhuzane. Nibangela inkinga abantu ngale nto eniyenzayo. Ukuthi mase kuba ney'nkinga, kuba nama-consequences, niphinde futhi kunizokhala nithi nizosibulala, shuthi nizosibulala nisiqede. Yekani ukwenza izinto enizonibangela inkinga emhlabeni. Khuluma ngalo mculi omthandayo ubone ukuthi wenza kahle, stikha kuye. Ngiyabonga.